ngenxa yobude bohambo baningi abasalile endleleni, baningi abakhathalile, baphela amandla, bangabe besakwazi ukuqhubeka nohambo. Iqiniso lithi as long as usaphefumula uhambo ngamndaba alikapheli, kusaqhubeka uhambo. And uhambo nohambo luneyinkinga zalo, luneyinhlupho zalo. Ngelinye ilanga ngifunda incwadi yohambo lomhambi. Uma ngifunda la ncwadi kunamadoda awu2 angihlaba umxhwele. Kuthiwa laphana babetshethe iphambano, behamba bobabili behamba uhambo. Uma lona omunye laphana kubhalwe encwadini kuthiwa lona wahamba wakhathala, wathola isu lokuthi kungcono asiphungule isiphambano asinqamule ngenxa ukuthi usekhathele and siyasinda. Laqhubeka uhambo emva kokuthi sinqunyiwe isiphambano, wahamba futhi wakhathala ngoba uhambo lude, waphinde wasikhatha isiphambano, waqhubeka nohambo. Kanti lapha abaya khona abaya ngakhona kunomfudlana okumele bewuwele, and yilowo nalo uyodinga esakhe isiphambano. Nebefika emhosheni lona ginqa isiphambano sakhe, sifike ngalena awele lona mayethu uyabeka isiphambano sesikhala ngapha masinyane lesi uNkulunkulu asuse asale kanjalo ngaphesheya. Ngizothi ke mina ungakhathali, ngiyazi uhambo lude kakhulu kodwa ungakhathali, bekezela uhambo lolu